Umkhandlu dolobha-ke waseThekwini unezakhamuzi ezevile ezigidini ezintathu. Osomabhizinisi-ke abasathuthuka baneqhaza limqoka-ke abalibambayo ekudaleni-ke amathuba emisebenzi lapha. Kepha-ke inkinga kagesi inomthelela-ke ongemuhle kulomkhakha. Amanye-ke amabhizinisi ayaphoqeleka ukuba ehlise isikhathi sokusebenza ngenxa-ke yagesi. Yilesi sizathu-ke esiholele ekutheni umkhandlu waseThekwini unxenxe zonke izinhlaka ezithintekayo ukuba zihlangane lapha ukubhunga kabanzi ngokuthi ingaxazululwa kanjani le nkinga. We need to move ourselves from the over-reliance from the grid, from Eskom for 20%, 2030, 40%. By 2035, we should be in a position to actually generate and be independent as a city. Ungoti wezamandla uthi-ke lo mkhakha udinga ukuba-ke kutshalwe imali kuwona ukuze kukwazi-ke ukuxazululwa le nkinga yokwentuleka kamandla kagesi. Nobody loves the environment more than we do. Do not back down from taking on that path where people tell you you don't love the environment because you want to use coal or oil or natural gas to power your economy. Folks, that is wrong. That is wrong. And as you debate your issues in this conference, you must defend your resources. Undunankulu-ke waKwaZulu-Natal noMusa Ncube uthi omasipala-ke sebevele sebekhahlamezekile ngenxa yenkinga yokucishwa konga kokagesi. The calls for the reduction of electricity use with the aim of reducing consumption and the reliance on government will also severely affect the revenue of municipalities, as we know that many municipalities derive the majority or maximum of their income from the bulk municipal selling of the municipal electricity. The business community is ready to mobilize our resources and build back better. Let's not waste this crisis. Let's build back better. Kuphinde kwanxenxwa-ke uhulumeni ukuba-ke akhe ingqalasizinda ezoqinisekisa ukuthi uyakwazi ukusebenzisa-ke ezinye izinhlobo zamandla. Le ngqungquthela izokuphela ngoLwesine. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.